Ngazokubhuda TNT injalo nje. Batshele mfana uma bengifuna ukuthi angikho ngisabhizi la endlini. Mama mbanda. Baba matohoshiyane ilanga siwambe ishisa somahlalela. Indaba zala endaweni uthola la kuya ngathi uyayithulela noma uyagobhoza. Abazazonke omencola amaphara amafranja. Nginake zami zabasithandayo amageza sibahle kunuka iqabunga ngiqhamuka. Ngabe kuchama noma shimane. Swapheni noma lapho lo. Bani sihlale ekhaya nobaba umuzi ngibona phole. Sonta noma uphetheni isigebengu noma umuntu ozilungele. Untisi noma inyongo kusile liyaphuma noma kile liyangena. Lalela kuphi hip hop noma ipiano. Hamba ngayiphi indlela uyanyuka noma uyehla ngaphandle noma ngaphakathi. Ya wena miyavuka ngisamile ngeqiniso amanga azokuhlula. Sakwazi uzagcina umkhoco uyaphephuka utshela ukuthi sikhondla khondla kuyisona ukushaya wena. Angibe nawe yazazi uma ebuqhubeza okwami ukuthi ngikhuthaza amavila. Amagama ayaqoqoza kudla indlela bayakha ukwenzayo uzenzela wena ungangeni ngala phume ngala. Lalela ngizikhumbuze sihlangana khona ezulwini kumele ngisiphambane ngikhuluma kakhulu ngigeza izandla zami angichaze umuntu ehlaza. Thonga indlebe tengezwa inkathazo sophumela iningi. Wena mampingu uyazikhuzela ukhuzeki. Khule ngomuntu ozulayo sengiyakwazi ukuzilawula sengihlala endlini. Nalo kuphinda phinda ujikele eduze ucizelele ngikhomba njengami indendende phela amalombo. Funa ukuhluleka uma ngayitholi la ngiyadlula ngodika phambili. Ngizozwa umuntu ozothi angikwazi ngenzela ukuzuza ngisho uthwekeshe sekuyabanda ngizoyithola. Ngibuya naye iphila ngiqinise ngiseleke sebelahle ngithemba ngizokhanyisa ilambo. Emasemini yabekwazi ngikhumbula sengifuna ngaqhamuka ngasekemlomeni. Ngathi sengivumelana siqhuba ubudlelwano wayiphendula yonke le nto uyiphikisa. Wathi ziningi indlela uhamba iphi indlela ayophelela kuleyo ndlela uzongena ngidluzulana. Wazi ukuthi idlozi emhlabeni lisibhekile ngabe ngena ngilosi noma idemon. Mhlawumbe ngezwe lamdala ngizoyivula indlela elungile enqamulela kusona ubhoqo beniqala nqana esayikhaya ezulwini ngizohluleka ukulandela uma uthanda izinto. Yokuqinisa empini bhekana ney'ngqinamba unqobe kwahlali ngepiki yaqhumbuza. Vula umgodo maqiniso la iqhiqwe khona. Ngiyawumbula tshazi eziphisa qhamuka segibela yakho elanga. Ukhonge ngingaveli ngisiphi ney'mpandeni. Udla amakhathakhathi ngena ezindlekweni sengicele into engathishi singese kusebenze. Sengihambile ezinye sengibonile ngikhetha leyo yodwa ngiphindele kuleya ndlela iyaqalaza. Sengenza ngesineke ngiza ngicophelela ngihamba ngesikhathi ungazi ucana nongaboni ungezi udlubula indlela ugagamela. Jaha umkamela ungaphula umthetho ungawulandeli umgomo nombandela. Kubonakala nomkethe kusonsa ngisandla yahluleka ukuhlala ndawonye. Befuna ukumbatha isamba semali kwasho ukuthi unebhadi ubone isambane. Hambe kabi lesinqumo sithathele siphindisele emuva. Athukile nothilindela amanzi lingane phumsela umfula owomile nkwe. Sikhuza izulu ozayithola ukuzingela ukuphinda lokhu buhlelo uzimisela nje into yodwa qha. La unyathela khona bengamele uliphathe uphoze usuqhuzukile ubhedukile. Umkhunkulu bese sebenzile. Hlangabezana nengozi sinda kwizilingo. Thanda kwenza udoti isidingo singekho isidingo sadlala iningi sizilahlekisa buka manje sesidukile. Injani makunje isiqatha sichitheka sigayiwe. Suza ngemumva engathi umsilo ungena ngaphansi yadabukisa hlala sikhenkeni sidle ngaphambi indlela ekuhamba ngayo abantu abaqotho ephephile engathi ngisendile. Yena khola uqongo umthandazo ezulwini kanhliziyo ngise. Ukwenda abancane ngapheqa amakhasi aze phele ngiphenyana negama lakho alikho. Andazi kwenza lezi zinto sibelula sebenza ubuqhumisa boss. Tholakala ngalana ngale hamba nomngayiphi indlela mangincebelekwa njengekhandlela omabalabala. Itshuthusela ufuna ukusala. Lalo vuka umsebenzi ukhona mina ngala ngiyabamba ngiyadedela kunzima ngiyaphansi. Yona phansi ngivumbuka ngiyaqhwanda ngisho noma bengibhekile. Ekunaka ngivula ngisho kumakhaza ngidayise banda. Angivumi besehluleka indlala ngisho ngibambe phansi ngizama konke ngamandla ami. Themba lahle nebhola yakhe inqeke wena hamba nani. Phezemeni nkosi amakhosi ngale ngokuphambanisa lokho iPirates amadlozi. Hamba ngayiphi indlela ukholela kuthembisa isiphambano noma mathi. Khula sifundiswa ngendlela engafani abanye basibona buqamama isithombe mawuhamba uqoma uzomisa. Yacaca ukuwena izinto zomhlaba mawuyibuka ngithola ukhozisela ngisiphongo uzose kuzona uzofaka amazipho. Umuntu ongaphela esibukweni eyazizwa uhambela phezulu ngeqomboza. Akabe ngikho emaphathini udlala igqomi ngena indluzulu yakhudlula ubuya ngokuzolala. Inkinga ubesakhe kushinqusuluza uthola ugwayi kathiki. Wavuma sekwabe isikhiye senjabulo. Ulahla njalo uzibhedazela noma mtshikizo dukushuzela. Iyaphisana ngathi usimu uzodwa abantu. Uma ugibela kade bengakukhohlisi bawukehlisa masubhedelwa. Inhliziyo isazokhaya iboza usayihleka emashidini nwafonyozi umthando usale njani yafana. Hloso yakho ufuna umuntu ekhala imali naye usazofihla okwamanje. Inhlanhla zami zangisebenzela, ngisondeli nangibhadi kwamashwa. Uthi emcimbini kanti sekukhishwa ibhadi ngawe, bebevele bedinga wena unganakile. Angiyiboni ngisho ngesithatha nto kuthiwa ingabugozi ngesithatha sizazunga zethole sithathwele the ngikuloma indlebe lamagama ahlala njengesibazi wakhumbela ngiyangena ngalapho umengane abe kuba udokotela noma kophela kuyipharaleta kwabeza isicashala. Imbe endala kayibheki iyade nosacosha idoti, kuze kube nesithende simnyama ngingasezi ngisho ichopho ngayazi indawo yasihamba isithupha ngepha ngaseshawa umhlaba namathe awumila kebhuka. Lelo amaqhinga ngifuna uba isikhulu ngizokwazi ukusebenzela kodwa CEO kholeleka. Awuhlukile nesifundiswa ahlaphe kwaze kweqa sesakenqeza. Makushisa kunokubuye kuqathaka ibhawodi. Umqondo yabuya mase sokuhlala kancane ehodini. Kunzima ngaphandle kwenzeka noma yini. Ya ngiyabonga into zami sahamba kahle. Uda TNT.